Ngisigqila socansi lwezandla. Alright. Ngisigqila socansi lwezandla. Nami njengabafana ngangithi ngiyakhula Nkosi lo mthwalo uyangisinda ngicela uzongithula. Angisabazi ubuthongo ngilala nowesifazane ngomqondo cishe lento yafika nosathane onempondo. Kodwa khona lento engimangazayo. Mangiyenza lento ngathi khona ongiqalazayo. Njalo ngiphetha ngokuzisola. Nkosi, ngabe uyangibona. Mdali ngifisa ngisho ukuhlambuluka ebandleni ngoba ubudodo buhlale ephelele ezandleni. Bangcono ntanga bona bayawazi amathanga. Mina isandla sami sokudla sesaphenduka unkosikazi naso. Ngiyashela futhi ngiyaqonda. Kodwa ezami izitombi zilalwa abanye mina sikaze zinginike nakanye. Mangisicela ziba nembandela ngivele ngibone ukuthi icansi lwezandla yona imbangela. Angeke basakwazi ukungisiza nabo kade ngangibakhipha odokotela. Sekukudala lento ngayiqala ngisaba ngisho ukubikela abasekhaya. Sengihlulekile mdali ngicela esakhe isandla ukudlula lento yokulala ngesandla. Abaziyo bathi lento uyeka mhla wafaka isiphandla. Ngizoyiyeka kanjani-ke mina uma naso leso siphandla sizofakwa lesi singcolile isandla. Ningixolele ngabe ngiyaqhubeka. Inkinga lento isingivukile kunesithombe sakhekayo emqondweni sowesifazane okhumulile.